phela amaNazaretha. Mhlawumbe thina sagqoka ingubo emhlophe sesimdelile uShembe. Uyazi abantu abangayigqoki ingubo emhlophe ayathi uShembe uNkulunkulu. Uma ezoqhamuka noShembe lapha abantu ufica bedola umgwaqo abanye bephethe amanzi. Iy'pakupaki zamanzi. Beguqile ngey'nhliziyo zabo ukuthi ukudlula kwaShembe lamanzi azoba ngcwele bephuze bephile. Ngoba bethemba ithi uShembe uNkulunkulu. Thina sesinenkinga. uShembe uzodlula amanzi engabenandaba. Ibona zingenandaba. uShembe uzodlula. Kodwa uShembe kumuntu. Njengoba sila endlini, uShembe akafani njengakithi ey'nhliziyweni zethu sonke. Kwake kwathi ngenye imini ngangihleli nomfowethu phezu kwentaba umhlangano 2007. Ngifuna ukukhuluma ngoKhayini no-Abel. Umfowethu mangihleli naye eDukodweni. Sesiyakhuphuka-ke sengibuya phezulu lapho entabeni endala 2007. Entabeni endala lena ebesihamba kuqala maNazaretha. Khona intaba endala besihamba kuqala. Mina ngisanda kufika. uNkulunkulu uyayishiya indawo uma ingasalungile. Njengoba washiya kwa-Israyeli. Ngoba ungasalungile weza la kwaZulu. Wafika wahlala ekuphakameni. Wangalunga ekuphakameni washiya waya eMatabetoni. Washiya entabeni inhlangazi ngoba wangaselungile. Waya eKhenana ngoba mhla sihamba eKhenana ngayibonga Nkosi. uNkulunkulu uyayishintsha indawo. Sasihamba inhlangano esikhathini nomfowethu. Ngisuka lapha enhlangazi-ke bekunendawo lapha makuphakathi ney'nsuku siguqa khona uvuka nathi. Namakhosikazi ezansi eguqa khona uvuka nathi. Uma ngisuka lapho uvuka nathi sengehla lapha edolobheni ngihlangana nomfowethu uphethe iy'pakupaki ey'mbili. Uthi umfowethu yolanda amanzi abusisiwe sesiyakhuphuka kanaye so namanzi abusisiwe. Masifika laphana kancane abantu abanye enkosini uthi ngisethi hayi ngisawubika mfowethu isivuno sami isitshalo sami ekhaya ukuthi ngifuna ukuthi siphindaphindeke kaningi. Usenginika iy'pakupaki ezamanzi ngilande amanzi lapha iy'bhokho zamanzi ngilande amanzi. Sengibizwa inkosi yamaNazaretha ngiguqile usaguqula yini yokuthula le kanti kuzongena uKhayini komfowethu. Umfowethu akasaze ngibuze maNazaretha ukuthi uShembe bengibizelana. Unalokho wayehamba etshala umoya ukuthi angikaze ngibize uShembe. Akaze kwenze still uzoba namhlanje. Ungibophile nje wangikhuluma nani le emakhaya. Ungibophile bahamba bazonye indawo nabo kwaba nesiphithipithanyana nje sikhona naye wayesebaleka lapha. Isona sami njengoba ngizwe ngomunye umuntu ethe ngathi usebusha ngoba uqamba kamanga. Sengifonela lo muntu-ke ngiyabuza hawu kuyiqiniso ukuthi umfowethu uboshiwe. Kodwa umuntu hayi banamanga nangathi nawo umfowethu bamfunayo. Yini abantu bemqambela amanga. Weza ukuthi mina ngifone kanjalo. Usethi mina ngihamba ngimbhale ko-Facebook. Anginawo Facebook mina. Anginawo letho kushushu. Izinto zabantu nje eziningi abanazo. Anginawo sengimbhale lapho usaba abantu abambhalile ubukwehlela ngakumina. Khona into engayenza ngomhla ka-18 January 2007 ngizwenkosi. Wangibuza kathathu uShembe wathi ngicela ukukholwa. Ngithi-ke mase ngehlelwa zinkinga into akufanele. Ngathi into engacela. Ngathi into ejulile. Ukukholwa manje into ejulile. Ukukholwa angazi ngokucela kanjani. Ukukholwa into ejulile usungahlekezwa ingane ngomunyo. Ngeke ngakhuluma lapha esiyavuka ngisuka khona. Kulabafana abadelela inkosi yamaNazaretha. Khona abahlatshwa ngapha eBergville ubheka inkosi yamaNazaretha. Nimbone enikhuluma ko-TikTok. Leta ayisho ukuthi thina amadoda thina nhlalisuthu sekufanele thina sigqoke amaphinifa ngale nto enziwa ngabantu ukuthi uShembe phambi kwethu. Ngenye imini inkosi ayisekwazini kwamthethwa. Inkosi kuphula ngapha uMasikode ngoba luthi abantu njalo abazali bethu angangilibone mina ilanga. Kodwa le ndaba angiyixoxela abazali bami. Inkosi ayisekwazini kwamthethwa.
yathi mayisuke kwasingo Gansizwa kaMnqayi yathi mayisuka lapho kwasho inkosi ifuna ukuyaya emshadweni Gansizwa kaMnqayi yayihletha inkosi zangathola isikhwama isihlalo yathi baba ohlala insizwa nomhlangano bayokudwendwe bafika sibeke isihlalo yahlala inkosi yabo kudwendwe wasokuqhamuka umuntu wayengakholwa phethe induku wayesegiya lo muntu egiya yathi masikanje isihlalo wayeseqhwisha bhekisa kushebe waphendwa kwakhwisha waphendwa enye insizwa egqoke umNazaretha njengami yawukhumula umNazaretha yawubeka phansi yathatha induku yomunye yamgqula ezantsi sebashonaphi labo bantu abanjalo abantu badelela isihlalo nje zikhona iy'nsizwa kuthuleke sikhona amadoda kuthuleke uba ngathi uthelela ushambe umuntu ethelela ushambe adelela igugu lethu siyakholwa thina siyakholwa asisamshaya umuntu ebheda umuntu yashona ezansi yabuya inhlalisa ukuthi isimsakazelo selele phansi laphana yayithatha induku yayibusela komunye umuntu ithi inkosi yamaNazaretha ithi nansi insizwa angathelela ushambe umuntu uthi inhlalisa uthi inhlalisa uthi thela ushambe angithi njengoba thelela ushambe ithina amaNazaretha esithathi inkosi yamaNazaretha esiyishuthe bakhona ukuba wonke umuntu ukhipha amafoni wonke umuntu akasahalisela uba kuyashutha njengoba eshutha nje uphuthuma uma ufaka ko-TikTok manje lokho esefaka ko-TikTok bemthatha labafana labantu engikhuluma ngabo bemxhuma bethi abanawo uNkulunkulu ohluphuthi ethelela abafana abanye ethelela izulu lethu ethelela izulu ngathi ngoba thina esishutha ubaba simfaka ko-TikTok namhlanje abantu uphuma umshumayeli ephethe ilathi ubungcwele besonto esisimeka nalo bemshuthe noma bethu kumshutha bese emposta emfaka lapha efonini sezofaka insimbi njengoba igazi abafana sezofaka insimbi umshumayeli entatana lezi bese zithi ingonguluzi ngiyasibona isithwalo sikaShembe namhlanje emkhokheli kuwa ku-14 ushaya ikwasa ku-14 namhlanje sibuka lapho ko-TikTok bazofunda labantu abafikayo laba ngemuva abaphendukayo bazofundana bazothi wena mgidi le kwasa eshawayo madoda siyanibona phela bakho lapho ku-14 aphinde ezexola kwasha amakhosikazi ngathi sibungu sixela ukuthi kwenze njani yini lenzakala esontweni wadlala ngesonto kaNkulunkulu esikhathini sethu sigcotshiwe kwenze njani ushaye kwasa esontweni inkosikazi endala ngiyangibona kulisowazi nje ngani mangasanisini dithalele ngisibona lapho ku-TikTok sishaye kwasa u-14 kube imishado eshadayo ubothi inkosazana idakiwe ayisadlalwa walapha esontweni isidlalwa kwayo ukhona nje umama into ethelele ishada lo wayithatha futhi yamphatha kabi ufaka umlungwana uxuba nayo iyagida ethi baba mlwana usho njalo uthi baba sekhona bephuza utshwala angithi uyambona umhlangazana lenkulumo kamfundisi ngoba uyamotha udako utshwala kodwa imvunulo ngokwekuhlela lapha eNazaretha ngenye imini ake ngahamba ngayo emhlanganweni noma emcimbini wamakhatsha ngafica umkhokheli inkosikazi engasili iNazaretha igqoke imvunulo leli bandla imvunulo yamakhosikazi kabili khona imvunulo kaShembe ongeke uyitsheleke umuntu kodwa amagxaba unomtsheleke umnakweni mhlawumbe ngoba amagxaba omndeni amagxaba kodwa ingubo emnyama lefawo ngemuva nengubo ebomvu nesikhova nekhulu elikaShembe leyo nto ayitshelekisi leyo mvunulo ingani shona lena imvunulo yathu nje le okuyibona lefigura thina imvunulo lesintu esina ngayo thina masuzo wayiqoka ukuthi le imvunulo yokugida ngayo emhlanganweni awuyitshelekisi umuntu
ngoba ingubo yakho ingcwele. Ngifika inkosikazi mangiyibuza mama what great angisazi isilungu nami ngangenza ukuthi ibona ukuthi ngiba manje mama washanda usho mama awusothi kwala cha sifunela isintu elivunulo kaShambe isintu akuyona isintu lemvunulo yobungcwele nikhola bakhonza abantu ngiyathelekisa Senza abantu abangakholwa igqizo umuntu ongakholwa efaka igqizo ngomama oyiNazaretha uyibuza lezi igqizo uyithathaphi kufanele lamagenqele mama afaka ngapha mkhokheli ngemuva anisabakali kumakhosikazi awumhlobisa akasiyi umhlobisa lamagenqele lawo awu7 asho ini njengoba u7 lamagenqele asho ukuthi imgidi yaleli bandla njengoba ngoJuly ezogidwa inkosikazi u7 lezi hlozi nembala njengoba uShambe uzokwenzeka mase seyibuye entandi intombi bese sisina umgidi wesilungu lezi ihlukuvu sinayo yonke lembala egidi intombi yesilungu ngoba levune yesilungu iyona uNkulunkulu wethu angayizwini kufanele iskoshi iskoshi sona mvunulo lelibandla uShambe wahlala ezwini webona ngoba iskoshi kasiphumi semgidini usingayanga phambi kwababa besibusise ikhola bakhonza abantu naye lele mvunulo yesilungu akathumeli ubaba kuyo uyena ngoye ibusisa after inkosikazi lapha eMlaza athi ngiyayibala lezi ihlukuzo ngisala umkhokheli phela mina sala intombi yaba umphathi intombi leli bandla yamaNazaretha ephuma yahamba yogana ithe iganile bayikhetha amakhosikazi yamkhokheli nikhona bakhonza abahla ufanele ibhande leli limnyama leli awuligqoki noma kanjani leli bhande ohanjelwe unendlela yalo kuligqoka osaphila umyeni wakhe inendlela yalo ukugqoka ohanjelwe intambo ziba ngemuva umyeni wakhe saphila sibe seceleni intambo futhi inkosikazi ehanjelwe ayibahlaliswa ba ayihlali ngaphambi kwamakoti abasaphila abayeni bayo kuleli sonto likaShambe ayikwazi ukuhlala ngaphambili ngoba yona seyangiyafulathela isitumbu ikhona bakhonza abantu yathanda ukuliswa inkosi yayifike ngakithi ePhumlani ngangisafumfana nje impela umphishane ngasosikhathi uma ifika ePhumlani inkosi yamaNazaretha sekufika inkosikazi egane le nkosikazi igane kwa ingiyakwaNsibande Sibongo igane kwaNhlenyama uma isaphambi kwaNkulunkulu uthi ithi inyanga yesiZulu ayimele inkosikazi ithi misana mama siyayisho lo mama uma imisho lo mama uthumela umshumayeli uthi umshumayeli wawumthetho wasesikhathi waphunyeni umshumayeli ePhumlani umlungwane waseDlayisuthi uthi mthetho hamba ubuze lo mama lwana ukuthi akafelwanga nindoda umbuzo ukuthi ukuyogeza uthi umthetho hayi njengoba uthi egumile baba uthi cha umthetho hamba umbuze
Umisile inkosi bambhalele abashumayeli esihamba umthetho wombuzo uthi baba ngizobuza ukuthi njengoba ohanje lomyeni wakho waya ngokugeza uthi cha ngiyanga ukuthi ngokugeza uyabuye losho enkosini uthi baba uthi akayanga uthi ngithile umthetho ukuthi lo muntu akayanga ngokugeza kubo uthi ke inkosikazi uma ihanjelwe indoda ifike igezwe la igane khona bese iya kubo iyogezwa uma ingagezwanga inkosikazi kanjalo inensini nomkhwenyami mina mkhwenyana abangajelo mngami ngifike ngigeze kithi ngihambe ngiyekhweni ngiyogeza ngoba kwahlanganisa imindeni emibili sengilawula imindeni emibili mina nikhola abantu Nazareth uma ingathikwa amakhosikazi awu4 isisho nini ayahamba lamakhosikazi awu4 ayoqala komdala ayogeza khona alandelana ngokushada kwahamba ngena lemizi egezwa nikhona ikhonze lezi sinenkinga ngabanye Nazareth lomuntu singazenzi ngibona ke lapha ezweni esesilungwini umuntu mayigana anganoma usiko lakhona nje kodwa ngakithi uma intombi yogana uyise umhlabisa imbuzi yokubika ukuthi yaphuma yogana bese kuba nenkomo yomncamo ukuthi yaphuma yogana ithi mayogana intombi isuke ifaka inyongo ezimbili esandleni ifaka inyongo yenkomo nesiphala sembuzi nikhola Nazareth uma sishadile uthi baba mkhulu ngokomthetho ushubombela sasizwa abantu abadala besitshela wathi ngomthetho baba mkhulu uthi baba mkhulu wathi baba mkhulu ngokomthetho uyise wengane ngaba kayi nakoganisa kodwa ngoba kufanele fike ithule ingane lapho emzini kufanele hambe igane uthi kodwa ngesikhathi iyoshaya iphoyisa akufanele bekhona yena esigcawini ngalenkathi iphoyisa limamenza nokubuza umthetho ubaba wengane uyahamba yoqasha engaboni ingane yakhe yoshaya iphoyisa ngoba umzuzu osukunzima nikhola tabama sasusuphelile udwene sebeyithela inyongo siyohlamba manje ukuthi kade sibeyicolile abayiqede siyohlamba before ihambe yohlamba uyise sikwengane usemilapho esangweni emzini kulomuzi uphethe umese ufuna ukunqamula lenyongo yenkomo akayikhiphe ngayize passage uyayinqamula nesiphandle kunqamula ukufaka uplastic uhamba nakho ubuyele emuva sokuthi lenyongo yalapha ekhaya ekade iqhoyisa ngayo kayifakwa umlobokazi ifakwa impelesi lapha silungwini sibona abafaka inyongo embili makoti phansi awenza lezi nyongo nesiphandla sembu eza hathe ngishada asikwazi thina lokho siyasibona hawu mama ufaka inyongo embili umuntu esifazane akayifaka inyongo akayifaka umuntu esifazane inyongo yenkomo uyifaka kanjani umuntu esifazane inyongo yenkomo akesithi lo nkosikazi akazange bathola abafana uyikhanda lale ndoda nikhola bakhoza bakhe uyena oyikhanda kwani inkosikazi ikhanda lenkosikazi iloqala owathamuza naye ikhanda lihlangazange libathola abafana ngoba usho umkhonto uyena ohloma umkhonto ethuneni usuke eveza ukuthi yena kanangani umfana umkhonto awuhlatshwa yikhohlo lutho ngeke suka umfana wasekhohlo ezohlaba umkhonto ngokuthi wena uma umdala zange bathola abafana usuke ubulawe lo musi lowo inkosikazi nenkosikazi inephasela layo emendweni esuyigane khona ayikho inkosikazi engena endlini yenye inkosikazi khona inkosi ezinhle uzoyifaka inyongo ukuthi akanayo ingane kodwa mayikhona ingane yomfana ekhaya umfana uzofaka inyongo ayise ingakho kuthiwa inkosana yifaka inyongo nikhola amakhosi abantu usheba kasithande Nazareth usheba ukhona ebuhleni Nazareth muhle ngibonile dlula kwaBhuzu muhle awukhona usheba Nazareth insizwe sibika kusheba asinale elinye ikhaya Nazareth labantu esibika kulo sibika kusheba Nazareth ushembuka yonke into
kuyo yonke into. Wathi inkosi ikubhombela ngeminyaka emidala, wathi mayisuka la waye enyakatho, uthe mayifika enyakatho ufika indoda yakwamsibi sepaphatisa wabamkhulu, wathi nengubaphathise wena Msibi, wathi uhlanga umfazi womuntu. Umsibi wayemthanda lo mfazi, emthethe kwenye indoda ehlala naye. Awuthi Msibi ngiyeke lo mfazi, ngamanje ngiyemngene emazweni. Kodwa Msibi uyayithanda le nkomo. Wahamba wabamkhulu washintsha ibhanti. Sithi ushintsha ibhanti malabala. Shemba kahle ushintsha ibhanti. Futhi sinazi ithombe kuleli bandla, sinamafoto. Sikhule kusho njalo, sesiyadumala manje. Ufuna isithombe sakwaShembe, asikho isithombe sikaShembe. Sinefoto. Ubabamkhulu seshintsha ibhanti, sokuhlela inkosi ilanga, uMsibi mase uthiwe babhadisa futhi ilanga, usefuna ukungena emanzini. Uma uyafika uMsibi uyongena emanzini, ithi inkosi uMsibi ngathini kuwe? Uhlahlamele umthiyo. Wathi ubani lo? Uthi angishongo kuwe Msibi ukuthi ngeke ubabhadise uhlala kwazi umuntu, angithi wakusho wamkhulu. Wathi uMsibi wayesethi uNkulunkulu lo. Abantu abanenhlahla amanazareke. Wathi akusiyo umuntu uNkulunkulu. Wathi wasebuyele ekhaya, wasefika ethi umfazi, hamba la wawuthatha khona. Ufuna ukungena emazini, ufuna ukubhabhatisa ngoba uShembe uNkulunkulu. Wayesabhabhatisa uMsibi, usethi amadodeni nani kasho ngane madoda uthi ngubani lo? Ambuza uthi akusiyo umuntu nguye lona. Wakhola uMsibi manazareke. Khona lapha enyakatho ubabamkhulu ukufika indoda yakaThabethe yayisikhule kakhulu. Xa ifika yakaThabethe, indoda yakaThabethe izocela abantwana, ithi inkosi ngoba usukhule ngakaThabethe abantwana zobasala kumabane. Yayinamakhosikazi amabili, omkhulu uMamyeni, ukhona uMangubane. Ithi le ndoda yakaThabethe izobathola kungaMamyeni. Ubabamkhulu ufuna abantwana awuShembe uNkulunkulu manje. Konke nje manje uShembe uNkulunkulu ethi mina kushunyazwe ukuthi mina nguNkulunkulu. Ithi ndoda akafanele uShembe esho njalo, ethi uShembe umuntu akusiyo umprofeti la uNkulunkulu. Uyabuza ubabamkhulu, ubuza le ndoda ukuthi ufuna ukuthola abangaka abantwana? Ngifuna ukuthola abathathu. Uyabuza ubabamkhulu nifuna ukuthola kanjani? Bese behlukahlukene. Ithi inkosikazi cha, sina bese sikanyekane. Bese bengamawele. uNkulunkulu ubusise ngizobathola. Mase behlukana kanjalo. Yasikhulelo lenkosikazi. Yasibathola abantwana abathathu. Maye bathola abantwana abathathu, umndeni usuthi hawu lezi ngane ziyanihlolela, kayigwinisa itsha yodwa ife. Ekuze babaze lo mame, abacindezele bomndeni eze bethatha igabathi bayigwinyise esemasimini ngoba siyafa ingane. Uhamba bese yafika ubamkhulu. Mayefika ubamkhulu bese yabuza. Bezobonga abantwana. Uthi ubamkhulu bangakhi? Uthi ke bona hayi baba sathola ababili. Hayi. Nathola ababili uShembe. Mabona kuthi uthi laba sathola ababili. Ubamkhulu uNkulunkulu akakhuluma daba mamanga. Why le ndoda enilalela lapho khosini ithi uShembe mayithi uNkulunkulu esimphisa. Uthi ubamkhulu uNkulunkulu akakhuluma amanga. Wangubani wayikhulume nabantu bakwaThabethe? Angithi ubhombela. Wathi uthi bese baphenduka bathi uNkulunkulu akakhuluma amanga. Walithembisa ingane ezintathu ingane iphethathu. Bese yakhala inkosikazi Mangubane. Akhethe inyembezi. Awu, wenza njani na? Ithi cha baba ngikwe inkosi enye ingane sayigwinyisa itshe odadewabo omyeni wami yafa. Ithi uthi wambuza ngiyecala abantu bami. Ithi kuze lezi ngane ziphile. Ithi hambani ufuna inkabe enkulu nihlabe nidle niqede ngosuku ingalali inyama khona mayisalile ithathe nishise. Ophela lezi ngane. Ilibala lenkosikazi ngangingakabikho mina. Ngifela bomkhulu. Kodwa ilibala kaMangubane lo asaleze ngane ngafike nguthathe kube nanti ilibala lakhe lapho ancotha khona. Asikhuluma indaba ephathekayo ngoNazaretha. Kodwa bagoza bahle. Shembe uphelele mina la fungilanga ngami. Abazali bami bephuthula abantwana uma bephuthula abantwana. Sikusonke ingane wahamba. Mabefika enkosini ilanga
ithi inkosi ilanga ngizobathola abantwana abahlanu sohambile u6 wonke 2 sengane ithi bangaka vele iphoqoze ife bahamba bayinkosini umndeni usuhlukane phakathi umndeni sekuyanuka noma ufuna ukuthi ekhaya kuyanukwana ekhaya mawumubi nje umciba vele ngathakathaka angiphathi khona mawumnyama wena usukelwa ungazange uze lutho ukholwa ngenhliziyo ukuthi lokhu umnyama kunukele nje abefika enkosini ilanga yathi inkosi ilanga ngizobathola abantwana abasihlanu yasithu ezinto ezinceke yaseswini suka yasithi sibula ngathi nabo shembe sosebenza ngaye bahamba lesisibusiso abazali besiphethe ngesandla sibusisho aya nasekhaya ngabefika ekhaya kwasekwenzeka okwenzakalayo ngase ngihlala mina ukhalele kumama kwasekusitshilwa umama wasezibula ngami nikhola abakhonza abahle asalo nje abayingane nami njengengane yaselelula ilanga sengitholakele yathi lo mntwana ingamgqokisa umnazalethe njengalezi ngane umnazalethe womhlophe kodwa la uvulekile ngapha phezulu ngasanti lijazi ngaphezulu umnazalethe wasezongena emanzini umame wami eyongibhabhadisa makhosikazi ingane yakho mayiqalile umfana yathoma wena oyithatha uyise emanzini ayiyeli ingane emanzini ezethi ingane mhlezi ayiyela ukuthi uyitshela unkosikazi wakhe ethi hawu phela oyiyela yena basekholwa wena njengoba kade ifundi incwadi uMshumayeli wena oyiphoqayo mntanami ngizwe umsebenzi wami angithi mayisencane uyahamba uyibusisa uma isidlulile esigabeni sokuthi ingane sokufuna ingane emanzini wena oyithathayo yongena emanzini wenzela uMshumayeli ngoba mayingenzeka lengane ihambe emhlabeni ingabhabhadile ina 22 na 23 ngeke ifunde lencwadi ithi simembelayo kodwa lengane uma yangena emanzini uMshumayeli uyamphoqa ukuthi akafunde lencwadi ithi lesimembelayo ngoba ingane yeNazaretha ayibonga Nkosi saphoqwa mina ngaphoqwa ngangafuni lona emanzini hayi mama mina uphatha ethi mama hey ngenza umsebenzi wami wangithatha ngisebuhleni wasaphoqwa phansi emfuleni ngahamba ngongena emanzini eqedwe umsebenzi wakho mama ngoba wayilalela incwadi efundwayo akusipho yena ifundelwa mina nawe le ncwadi zokuthi ifunda yingakho ifunda usuku nosuku isikhathi nesikhathi ifundiwe nasekuseni ungabona kuyeka ukufakaza kodwa incwadi yakhe iziyekho ngoba wona amazwi kaShembe uthi babamkhulu emadodeni nasemakhosikazini uthi batabami khona isikhathi esiyofika lapho batabami kuba khona isihlabelelo esizothathelwa umhlaba wonke ngesikhathi esisodwa wayesho umthandazo wesabatha ngonani futhi ufundo umthandazo ufundwa la uhlatshelelwa la naseGoli ufundwa umthandazo naseCape Town ufundwa uhlatshelelwa ngesikhathi esisodwa uthi ngoba mkhulu batabami ngoba lo muntu esihlawela sihlabelela sawasisekelo salelizwe lase-South Africa ikhona ikhonza ezinhle acelwa ke mina ngakhula kuleli bandla ngingumntwana ngakhula ngithe ngikhulile ngempela ngithathe inqumo zami ngase ngiyashelela imoto sihamba ehlahleni yapanja amaNazaretha yapanja ngithe ngiphathe nginjalo uthi ngolenkosazana sokuthi uthi akaze ubona amehla amayedulu ubona inyanga yezulu engithe mangivula amehlo mina ngafuna inyangeni yezulu kodwa ngangicela enkosini ilanga sikhula thina mhlawumbe unkokhelo yazi makuyingana lekhaya sikhula thina bekwasibesazi thina ukuthi inyanga yezulu ayinayo ingane yomfana sasathi kunenkosazana mafungazi owayesala umama Madube besasibona kuphela thina ngoba lesapplies aseswini kwathiwa ukuthi wona nkosazana wonke umuntu basebekhanda oshembe babo kwavele kwamile uthi nkosazana phezu kwalo basho njalo sasingekho wakhuza ingcwele babuya abazali bethu befunga thina uNkulunkulu sebemphethe ngesandla sikhula thina sishumayela insizwa endala kangafundi iBhayibheli iBhayibheli ifunda nje ngakhuluma nokufundise ngibuku ethi hawu ngolesihlanu ngifolele usafunda ihluko ngithi mina ufike nani nisuka emakatholika indaba yeBhayibheli kuleli bandla besikhuluma ngoShembe
kushebu uNkulunkulu uphelele ushebu weyogqitha hayi mina ndo kunasizukuse eBhayibheli ngoba izincwadi ubona bona lo thenjana esodoma ngoba kalokho soba kaJohane soba Matthew ngoba akhona yona vale yona aphumi afuniso usiko lakhona like usiko lakhona lokubabaza ushembe usiko lekhaya kusho umthetho ukuthi kuhanjwa kanjani kwelisonto uthi wona kodwa lapho segoli semshelelile athumela umvangeli uNdlovu kule ndawo ngangikuyo angiphansi underground emhlabathini mawungena ungena ngekheshoni phansi ungifuna njengoba ilanga selimanje nje sesishonile kimi wafika ngibiza uNdlovu ngibiza ngegama engetho baba yabhala phansi edolophini emhlophe wathi ufika ubize lengane yami wasibhala isibongo sami ubhala uThingo lenkozana angikaze ngiguqe uThingweni maNazaretha ngezela wena uKathikosi ukuthi ngempela ubonke ushembe uNkulunkulu ngempela njengoba sila endlini yasasonke ushembe maNazaretha akekho umuntu angamazi ushembe wathi wena umuntu ngisemgodini mina ushembe ngakaze ngiguqe phambi kwakhe wabhala igama lami kwakukhuluma ilanga lathi lo mntwana enosibula ngaye thina boshembe sosebenza ngaye ushembe kafi mase kuThingo lenkosazana selifuna ukusebenza ngami selithumela umvangeli emgodini alalo nganda khona maNazaretha uma ifika enkosini ithi inkosi hawu Nxumalo ngafika mina kabakazi ufika uthi ambona umfundisi wamxosha osiyona usibanibani uthi neyeba wangakubo kodwa inkosi ayimazi kodwa ngoba ushembe akekho umuntu ongamazi wambiza ngesibongo sakhe wathi bekuyimina lo bengifika lapha kwakho wangixosha wena uthi abantwana ubona lo wamusa wangena babona ingane zasala lapho uthi neyebo uthi lezo ngane kwakuyizi ingane yangiphethele zona uzokwenzeka mntanami ubiye lapha kwaShumayeli ekunika isibusiso ufike uhlale ekhaya ufike umuntu ekhaya kimi ongalona iNazaretha ecela into ethile noma ekuphi into ethile uthi wena mina ngilindele kuMaNazaretha awumazi ushembe mayithi ngoba yonke into engaphansi komthuzi womhlaba ingekashembe ushela izinkonzo ezikhona ezikashembe ikhona abakhoza abahle onke abafazi basepostoli ubaxoshe hambani bathethele bangene kodwa niyalazi isango lakho ukuthi lapha ekhaya kungasanani wena bangenise ubakhelisha amanzi okuphuza abasancishana amaNazaretha kulamalanga umhlolo sikulethile emsebenzini Nazaretha ilale sivuke ekuseni kithi ngokuphuma ekuseni nje noma ekuseni kusa uma ukushaya 10 ukudla kufuthiwe kwenze ukuthi uma kufika isihambi siphakeme sihle namhlanje isihambi inkosikazi ilibhaqula ibhodo kuzokushona ilanga alivuthwa ibhodo leNazaretha uzohambe Nkosi kusama silabazi ihlabalela sophetha ngaso 109 Nkosi kusukuphambi kwabangcwele ngisho umuzi engihlala kuwo ngawuphela ushembe angaze ngishise emgwaqo mina ngifuna umuzi futhi angaze ngibhalise indaba yomuzi kodwa isimahla nginganikeza umuzi ngesu kaShembe sengigcina angisebenzi mina enye indodakazi yami yalotsholwa nje mayilotshola ingane yami ngathi nje hawe ingane mase bekhehla kanje abantu sokwakho amatende ahlotshiswe kube kuhle nje isebenza njani angisiye into khona ukudayisa inkomo unina waye lokho ethi ithini into usho ukuthi ngidayisa inkomo engibalele ngithulele nje sahamba isikhathi kwakunensizwa ke eyathi kimi izonginika imali ngathi mangixoxa nje ukuthi ngizobona umsebenzi nje ngale wathi hayi sekunika 20,000 hawu ngathi uphendi akaze ngiphume imali engaka hawu lo muntu imali engaka sesisondele isikhathi kanti ke ngana segoli u23 ngicela izinsizwa
ngase ngicela ngizizafutha khona lapha eMtuba yayithi izongiphekisa ngamakesa u4 eCodrick izinto engayithembi zonke lezi ezishwa abantu kodwa ngiyakhumbula inkosi ithi kimi ngikhala ishwe ngesibonakala ukuthi mina anginabo abafowethu mawuthi shembe angibula bazongishaya abantu ngoba nginabo abafowethu uthi shembe naka abafowethu wangikhomba amaNazaretha uma sekuyilanga ngihamba ngeMtuba ekhaya imali enginayo malazathi 700 rand umkhehlo ufuna itende elizohlotshiswa uyabona nje la ingane itheleke nesoka la ejabule inkomo vele namhlanje nasikhule thina ubaba okhetha ingane yakhe sokushitshile-ke manje sokumkhwenyana okhetha ingane siyakwemukela-ke nathi lokho phela baziphumula kodwa mase kufuna ukhethe mina nami wamukamuye ngithi awu akekhethe ingane yakhe ayi inkomo vele ngiyazi uzophuma kumkhwenyana ngelesiplasi nje setende nokumaya-ke kuzoba khona egcikeni hey ngiyamfonela umuntu wayengithembise 20,000 wayeseshilo kusezoba u10 kodwa wahamba wangitshela hayi ngiyinkinga sengibheka sizokunika u10 mbangeli hayi ngafuma nawo umningi bhekutshela uphiwa ngiyamfonela ngolwesibili umcimbi ngesonto hayi akaselibamba ucingo olwesithathu hayi akalibamba ucingo hayi ngithi uzobuya kini olwesine ayiqale manje amathe awu emlonyeni lakhona hayi akalibamba ngibhala ku WhatsApp akaphenduli kodwa uyamanga khona kumphambili ngoba WhatsApp laba abangaboni noma sijwala bokubahlaza kuwe avela angabona ngani noma lihlaza noma afunda lapho ucindezela kanje kona uzobona ufundile ngafunda leso sikhathi eNazaretha ngolwesihlanu hayi indaba enkulu hayi ebusuku ngilala emcabanga ngithi angeke angichithe inkomo sengichithe egcineni manje ngicabanga umkhwenyana kadadewethu uphuma impesheni noma emsebenzini babamise emsebenzini obanika imali zabo ngithi-ke ngizofika kuyena ngithi akangideleka imali uma kwenzeka ingehlule imali ngizomnika inkomo mangifika vele ekhombisa izinto ey'ningi ekhombisa imali akanayo izoze zingifakeleke imali silapho ko-3,000 bengifaka kancane nje abantu imali kulo 700 rand siziyakhula-ke yabo 3,000 ngithi-ke ayi ngoba ngisengihlulekile angihambe ngedrobheni inkosikazi nayo sithatha isiphuceka sayo isedrobheni iyozama nayo ukulingene yona engithatha umkhwenyana thuma umfana ngihambe naye ngeMtuba mangifika lapha eMtuba bese ngithi hayi akumbhuti ngizapha emoli ngifuna ukuchitha amanzi ngibhekela isisu nje yabona ukuthi hayi konakele lingishonele la sengibheka ehlane sesizathu angisaboni muntu konke sebeyizitha kimi uma ngingena lapha emoli babazi ukuthi le mali lapha ayikhali ngithe into zasemakhaya ivele ikhali ifoni le uyazi ma ikhali ifoni iyakhanya niyakwazi lokho noma kumnyama uyabona ubani ofolelayo kodwa kimi ngabona ngathi ngoba kumnyama shuthi ngeke ngiyibone kahle kodwa ngiyabona ukuthi lo muntu ongithembise u10,000 ngapho noma ibhulu ngalikhuphuline ziphumela kukhanyeni ushemba manana sengiphendula yeba mawuthini thina hayi angithumele i-account ilokhuzana yakho uCapitec awanginawo ethe ufune ngifonela umkhwenyana ethi umkhwenyana lo hamba nawo nawo ngimbiza lo mfana abusa ikhadi ngiyalishuta kanti ngiyalokhu ngiyalividiyokola hayi cha ngifuna ividiyo ngishute ngiyatatazela manje ngishute ngithumele ikhashana besethi singenile imali ngithi hayi mhlawumbe liphotha kule nkosana ngihamba la ngiyibuka eyingenile imali bese the nkosana hayi ingenile ethi 1,000 lokho le nkosana yalapha ngiyihupha yonke indlela ngithole umshana wami umshana wona ufundile wena mshana awuyanga esikoleni ethi lona hayi sengithumeleke islip sakhona mangithi ngiyazibheka 10,000 lo ngababalo vuthi 1,000 ngimtshela into yabona wena butshenile sisuka awufundile
hayi ukuthi ngiphuthumisa esatha itolo shona zathi ngiyiphi inkosikazi yami laphana iyathatha iyabuka amaguli phosa ngathi ye mosa izidongo moyifuna lokho ifaka emoleni nami ngiphusha uphakaphaka amazwe enqola usengiphendulile Mangazaletha ngani wathi abafutha Mangazaletha hayiqhuba kabili inqola yafona le nkosana lena ngoba kwase ngopha 11 siphumile inkonzo yafona yathi singuthumelele emvangeli ngathi wathi wenze lento bathi cashback cashback ngathi ngiyibuka ifoni ngokubona 5000 sengiphethe 15000 Mangazaletha ushembe ufuna simbonge uNkulunkulu la ekhaya Mangazaletha awudingi Mangazaletha awusweli uthi Mangazaletha awulala ungadlile hayi ngabe yisho ulala ungadlile uNazaretha angabuzwa umzala ngelinye ilanga uyazi babe hostel la kwezinto oluthoza kashe uthi mzala ngihlale konophi yami mzala kodwa uba usebenze uphila ngani ngithi mina akakholwa umzala uphila ngani yazi ngathi akamphenduli ngabona 200 rand udinga yabona uphepho kwalo iphepha ngathi funa imali lapha ngathi ngiphila kanje nami mzala soba bona ngiphendula kalula ngathi wona ngeke ngiphila ngayo ngathi inyoni ayilimi mzala inyoni ayilimi ayizinto kodwa uNkulunkulu uyalenza isulu ukuthi lalihlile siyabonga abakhozi abantu ngiyabonga ukuba la kusebenzisana bebambanani awulazi amnandi kamabambanani nibabene ngiyabahlupa abamkhokheli bomama ngamhlupha umshumayeli ngingabahlukanisi phakathi leli gama liyanibopha ligama uma bengahlukana abantu futhi sengiyekile manje ubona njani lena libambanani nje mawusho umkhokheli kusho umshumayeli mawusho umshumayeli kusho umkhokheli ikhona abakhonza abantu nimambane nje engabe bikho yabona kodwa ngibona athi ngibambene ngoba amanga lengilozo nanikezwa yona yayinibopha mayithi ushembe bamba ngoba bangayeka ukubambana asazi ngilozo yothina njani niyohamba ukuthi nizana senselubala ngilozo isekho sihambe into kashembe ingcuphe Mangazaletha ngapha kwanongoma kwalensizwa kunendoda yayifuna abantwana sengihlala phansi ithi inkosi hamba inkosi ilanga ithi hamba yolinda ekhaya ngalibona banquma noma yakwandlovu ithi hamba yolinda ekhaya ngizofika ngaletha abantwana kufika mina siqu sami yahamba ndoda uhlala yalinda kwathi ngelinye ilanga kwafika indoda esiyoni sathi wenhlofu ngomalo Fule samweni ngizothandaza fulile yangenhla ngizothandaza ngilethe ingane zakho ohlala ukhala ngazo ukuthi uNkulunkulu akuphi nale lethe uthi uNkulunkulu ehamba lapha wena mlindi ushape uthi hamba sola baba nenkosikazi hamba shathi kuquba ungena komunye umuzi bakho bathandaza khona bahamba bahlala walina ngenkosini uma ifike enkosini baba wangethembisa wathi uzawufika Koli ngoma kaChapter hesi ushunya ezwa ayo ye kupade wasi habani Ushalishika yangani bizohamba ehamba nginameza yonke indlela Tapalika malami nesibongo sami samnika umvangeli uyofuna umuntu angamazi nami lo muntu ozongifuna ngimazi wafika ngimemeza sabonana naye wathi ngithume inkosi kuwe ngathi mhlawumbe
mhlawumbe inkosi phela ibikela ngabasekhaya ngoba bangibika abasekhaya njengoba ngila ngikhuluma imbudane noma bengibika abasekhaya kodwa bahambisa igama lami enkosini babika nje ukuthi ingane ethi sendaweni ethile kuphela ithi inkosi uMvangeli ufike umtshela ukuthi laboshembe akasiphathe kahle thina boshembe sizomkhipha la manazaretha hayi wabuya umfundisi sebebuya ngelinye ilanga sebuya nomfundisi uNtombela nabanye bafika maye befika inkosi yakhipha isigubhu samanzi esingaka nesiziba yathi mfike uzothi manifika lapha lo mfana wami uzothi wabhabhadiswa kodwa ingubo mayingcolile iyawashwa usho uthini wasethi la lingasipusisi nesiziba nofika nithela amanzi kwaqala yena uqala engene emanzini ebhabhadiswa bese yaphuma mase niqedile ukubhabhadisa mase nibatshela bazophuma manazaletha abelungu nami abengileke eminyaka engama-20 eminyaka emihlanu kodwa ngahlala iminyaka emihlanu kuphela ngoba kwasekusho uShembe sefuna ukusebenzisa ufike uShembe uMvangeli semthuma uthi hamba umtshele ngamuntu ozophuma uthi uma ephuma umlethe thina boShembe thina semthuma ehamba yoshumayela 2007 nge-18 January wayesephelisa umsebenzi wakhe uShembe wayosho uMvangeli phezu kwami nikhona ikhonze ezinhle usonke emphuma ePhalamende